IsiZulu sithi engakhali ifele embelekweni. Lapha ngithinte umngani wami osethandane nonkosikazi kabhuti wakhe iminyaka emine, 4 years. Manje okuyinkinga kulobudlelwane babo sekuze kwaba nezingane phakathi. Kanti naye umngani wami lona unonkosikazi wakhe aseshade naye iminyaka eyisithupha. Kodwa-ke abanayo ingane ndawonye nonkosikazi wakhe. Manje-ke umngani inkinga yakhe isekutheni njengoba ethandana nonkosikazi kamfowabo sebeze baba nezingane ezimbili ndawonye. Manje akazi ukuthi le ndaba enze njani ngayo, ayikhiphe noma athule nayo aze afe. Manje kubuhlungu ubona ngazuthi ubhuti wakhe wenzeka isilima ngoba lo nkosikazi wakhe ubuye alale naye. Kanti futhi manje usebona ngazuthi nonkosikazi wakhe wenzeka isilima ngoba naye uqobo lwakhe useyibona ethanda kakhulu unkosikazi kabhuti wakhe. Lo asenezingane naye njengoba engenazo izingane nonkosikazi wakhe. Kanti naye futhi ubhuti wakhe akanayo ingane nonkosikazi wakhe. Abantu abanezingane yibo bobabili ndawonye. Manje umngani ucela usizo lokuthi indaba ekanjena enze njani ngayo, ayikhiphe noma athule nayo aze afe. Sizani. Enze njani? Ake nibeke imibono bafowethu. Amtshele unkosikazi wakhe ukuthi yena unezingane nonkosikazi kamfowabo, noma amtshele umfowabo ukuthi yena ulana nonkosikazi wakhe nezingane lezi acabanga ukuthi ezakhe akuzona ezakhe kodwa ezakhe. Enze njani bafowethu? Ake nikhulume sizwe.